Apha estudio sihleli nogogo nokulinda Mkhize nokhuphe incwadi yakhe ethi Kitchen Wisdom. Le ncwadi ikhuthaza abasetyhini ukuba balandele ingcebiso zomakhulu xa bekhangela uthando. Camaku gogo. Sozani. Siyakwamkela kwindaba zethu. Siyabonga. Gogo, kwincwadi yakho ucebisa uba simamele amava oomakhulu bethu xa sikhangela uthando olukwenyani. Yebo. Kuba ukholelwa kwinto yobana ngaba olu hlobo thina senza ngalo alusebenzeli. Ngabe uthetha ukuthini xa usitsho? Uma ngithatha ukubheka, ikhona into esingayifunda esintwini nakubantu abadala mayelana nokuphilisana emizini yethu nasothandweni, ngoba kunemiyalo eyaziwayo abantu abadala asebeyiphilile impilo engasisiza nathi ukuthi sikwazi ukumelana nokuhle nokubi kwezothando, kakhulukazi uma sifuna ukuphilisana sishade sibe nemindeni. Xa uthetha nge-cultural intelligence, ingaba idlala indima engakanani xa ubani ekhangela iqabane elimfaneleyo nothando olugqibeleleyo? Ngiyacabanga ukuthi into ekuyi-cultural intelligence ngingasho ukuthi ukuzazi njengomuntu nanokwazi ikhaya lakho nemfundiso yasekhaya, ngoba iyona mfundiso esingena ngayo empilweni esiyiphilayo. Iyona futhi imfundiso esiholayo ekutheni uma sixabana nomuntu sikhuluma kanjani, uma sisizana nabantu senza kanjani. So i-cultural intelligence mesiyibeka sisho njengokuzazi njengomuntu nanokuthi uziphatha kanjani, imfundiso yasekhaya nemfundiso yosiko lwakho nasemphakathini ukuthi uziphatha kanjani njengomuntu nanokuthi ikuphi okubalulekile uma ubambisene nomunye umuntu. Uqaqambisa ukubaleka kobudlelwane obuluqilima phakathi kwamanina. Ingaba oku mhlambi kunceda entweni? Kuyasiza kakhulu ukubambisana nokuzwana phakathi kwabantu besifazane, ngoba iyona ndlela esibonisana ngayo, iyona ndlela esikhuzwa ngayo, futhi iyona ndlela esithatha ngayo amandla, ngoba kuyahamba kuhambe kube nzima emhlabeni, hayi emshadweni kuphela kodwa nje empilweni. Kodwa kuyibona abantu abakhona uma umuntu wesifazane abakuthandayo, abakwaziyo ukuthi bakubambise, bakukhulekise, bakuyale, bakukhuze noma bakugqugquzele kuyo yonke into obhekene nayo. Ingakho-ke kubalulekile ukuthi njengabantu besifazane sihloniphane, sithandane, sifunde futhi nokulalela abadala kunathi, ngoba noma bekhuluma iqiniso bangalisho ngendlela enzima ukuthi silamukele, kodwa kufanele nathi sikwazi ukuthi sizithobe sizwe lokho esitshelwa kona ukuze sikwazi ukuqhubekisa impilo zethu phambili. Kwenye chapters zakho uthi owasetyhini ozithanda ngokugqibeleleyo uyabe nomtsalane, yaye lo mtsalane umkhokelela umsanqo kwindoda ezamthanda ngokufanelekileyo. Kona ngisho ukuthi ukuzazi nokuziphatha nokuzimela njengomuntu kukuyisa endleleni ekufanele uyiphile. Uma kuleyo ndlela kukhona umuntu ofanelene nawe uzomthola, kodwa uma ungazazi ukuthi ubani, ufunani, umele ini, futhi ukuthi udingana empilweni yakho, uzohamba uhambe ungene la, ungene la, ungene la, uxakeke ngoba awuzazi ukuthi yini kahle kahle oyidingayo empilweni. Lokho kuzobanga ukuthi ube nazo izinkinga, ugcine usulahleka nasendleleni yakho, ugcine nokuyisola. Umbona njani owasetyhini ozithanda ngokugqibeleleyo? Umbona ngokuthi nje akhululeke empilweni, abe neqiniso ngempilo ayiphilayo, azazi njengomuntu, akwazi okumfanele nokungamfanele, awazi amandla akhe ukuthi ahamba aphelelaphi, akwazi nokuphilisana nabanye abantu ngothando nangeqiniso nangesizotha. Gogo, siyabulela ngexesha lakho. Siyabonga kakhulu.